Siyanibingelela nonke abalaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni eliyindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukulalela zize ekuphendukeni nasekuphileni ebungcweleni ngobufakazi bakho. uNkulunkulu evumile wakunika isibindi ukuba udlulisele ubufakazi bakho kithina. Ngizoqala nge-email address la sizokwazi ukuxhumana khona ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Balaleli nani bazalwane enilalele, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise ukube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esishunyezwa khona, sifundiswa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela ebungcweleni nasekulungeni okunguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa nokusharisha le link nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyakholwa uNkulunkulu yena odala izulu nomhlaba, nivumelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke efundiswa yona ukube ngabe iyafana yini nalokhu okufakazelwa imibhalo engcwele esifundiswa khona. So ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivule ngomkhuleko, simbonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje, nokuthi yonke imoya engazama ukusiphazamisa ingabi namandla empilweni zethu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Singangenise ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela nonke abalaleli kuzo zonke indawo enikuzona. Yamukelani umfowethu umhlengi izondi ozobe sihola ngezwi, umoya ongcwele sihola kule ndlela siyizimvu zakhe ukuze sifinyelele eqinisweni engeke laguqulwa umuntu. Sheshisani nithatha amaBhayibheli nonke sihambisane kule ndlela yokungcwele. Amen. Amen. Ukuthula makube kunina nonke bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Siyanibingelela kuzona zonke izindawo lapho khona nikhona nithamele izwi lenkosi uJesu Kristu. Njengoba sihamba sihlola imibhalo, sifundisa, sishumayela futhi sambula imfihlakalo ngamandla kaNkulunkulu. Konke osikwenzayo asikwenzeli udumo lwasemhlabeni noma ukuzidumisa thina, kepha sikwenzela ukuthi sikhazimulise yena lowo osenzela umusa ukuba sikwazi ukufinyelela eqinisweni lokuphila ngokuthula nothando, nokusiholela ekhaya ezulwini lapho sifanele ukuba khona uma siqhubeka senza lokho kuyintando yalowo sibizelwe ebungcweleni. uJesu Kristu uyinkosi,
Siloke sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi uNkulunkulu yedwa akanayo umphelezeli nomhlangabezi nombonisi. Akekho futhi onika uNkulunkulu umyalo. Yonke imiyalo iqhamuka kuNkulunkulu, ukuhlakani nolwazi nokuqonda kuvela kuye kungokwakhe. Ngakho-ke siyambonga uNkulunkulu ngoba abaprofethi bakhe abangcwele abanikile amandla ukuthi bahlale kwisisekelo seqiniso, basibhalele, basilobele yonke imibhalo ephansi eBhayibhelini ephefumulelwe uNkulunkulu. Okusho ukuthi nayo abaprofethi uNkulunkulu wayephefumulele kubona ukuthi baphefumulele eBhayibhelini. Amen. So baphefumulele eBhayibhelini ngomoya kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu wayinikela phakathi kwethu ukuba izofela thina zona. Sike sigqamise lokufa kakhulu. Waphinde wavuka phela uJesu. Theme sevukile wabonakala kwabaningi waze wakhushulelwa ezulwini lapho khona eqhamuka khona. Wahlala esihlalweni sakhe sobukhosi, uyabusa emhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba kuze kube phakade. Siyambonga-ke uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abangcwele abathembekayo ngobufakazi bukaJesu. Bathembeka ngakho konke uNkulunkulu abaphathise kona. Njengoba-ke bamukela isiphiwo sikaMoya Oyingcwele emva kokulalela izwi abalizwayo kuNkulunkulu ukuthi mabahlale balinde baze bambathiswe amandla avela ngaphezulu. Bazalwane, akumina onika abantu uMoya Oyingcwele, kepha ngiyakuzwa uma unawo uMoya Oyingcwele esezambulile wakwembathisa ngawo. Uyaziveza ngokuba phela imimoya esinayo iyahoshelana, siyazwana ngokamoya ngokweqiniso. Akekho oziphakamisayo futhi akekho ozibona engcono kunomunye, kepha uNkulunkulu uyena osambulelayo ukuze sifinyelele ekutheni sibe munye kuye. So ngiyambonga uNkulunkulu ngabazalwane asinike bona ukuthi sambe nabo, nalabo abasaphuma emabandleni abo beza ngothando lukaNkulunkulu nothando leqiniso. Ngiyabonga uNkulunkulu ngokuhlangana nezwi leNkosi uJesu Kristu, nanokuthi nje banokuqonda ukuthi abalandeli mina, because angifuni noyedwa umzalwane oyothi-ke ungowami, awuyena owami. Anginamuntu, ngoba ngenayo umama, ngenayo ubaba, ngoba akwangebona bami. Babeke uNkulunkulu webabekile, usebathathile, angisaseni namuntu. Ngoba ngenayo unkosikazi, yoba unkosikazi wami mesekhona, mengasekho angikwazi ukuthi unkosikazi wami wakusasa. Akekho, anginayo unkosikazi. So uNkulunkulu uyonginika unkosikazi nakhona ngamandla akhe. Akubona ukuthi kuzoba ukuthanda kwami ukuthi ngizozenzela ukuthi ngibe nonkosikazi ngale ndlela engifisa ngayo. Ukuba kuba kuya ngami ngabe usekhona. But-ke sifundiswa ukulinda nokuqonda nokwazi ukwahlukanisa ukuze siyenze intando kaNkulunkulu. Bazalwane, udadewethu sisi Sibongile ube nombono, umbono abenawo awuchaza ngokubona abantu bakubo nasebashona nabaphilayo bebhajiwe kwindlu yobumnyama. Lithi-ke iBhayibheli kwincwadi yokuqala kaTimothewu, khona futhi omunye udadewethu oke waba nombuzo mayelana nale ncwadi, bengithi ngizofundisa ngayo egruphini lapho khona kuthiwa sithola khona imibhalo. Ile ncwadi le 1 Timothewu or 1 Timothy chapter 2, 1 Timothy chapter 2 from verse 4, bese uphinde ungibambele futhi incwadi ya Roma chapter 9 from verse 13 to 18. Ngifuna nje ukuthi ngifundise ngalento, kepha okubalekile kakhulu khona uNkulunkulu into ayishoyo kwincwadi ya Timothewu sahluko 2 verse 4, qala ku verse 4. Uthini?
Incwadi yokuqala kuTimotheyu isahluko sesibili verse lesine. Yes sir. Othanda ukuba abantu bonke basindiswe. Yabona uNkulunkulu uthi uthanda ukuba bonke abantu basindiswe. Yini? Kunesikhathi esibekiwe. Kepha abanye ngeke basakwazi ukusindiswa ngokuba isikhathi sabo sesidlulile. Sidlule bese endaweni engafanele. Bengeke basindiswe. Ngakho ke laba abakhona bona basamele ukusindiswa. Futhi ukusindiswa akuveli ngami ukuthi ngishumayela ngakanani. Ngingashumayela iminyaka kepha kuphenduka abantu abawu2 noma abawu3. uNkulunkulu okuyena ophendula abantu esebenzisa mina. Anginakulindela ukuthi mengishumayela ngizwe abantu bebuye bezothi baphenduke ngenxa yami. Abantu mabafakaze ngamandla kaNkulunkulu empilweni zabo. Because awukwazi ukuthatha udumo kaNkulunkulu unike mina uyangiqhatha noNkulunkulu. Angikwazi futhi ukuthi ke ngithathe amandla kaNkulunkulu ngikwenza wami. Mina ngivuma lokho kushiwo uNkulunkulu nemibhalo ngiyakwenza futhi ngiyakushumayela. Ngishumayelele ukuthi abantu baphenduke banike udumo uNkulunkulu. Ungalinge ungiqhathe noNkulunkulu ungibize ngomgcotshwa wakho, angisiyena umgcotshwa wakho. Mina ngiyinceke ngisebenzi nje umuntu oshumayela izwi ngifana nabo bonke abantu, ayikho into especial ngami. So angisho ukuthi mengisho nje ngifuna ungijwayele kabi noma ungiphaphele. Ngifuna nje kube kukhona le ndawo yokuhloniphana nokuthandana ngeqiniso nanokuthi sikwazi ukukhuluma njengabazalwane ngokuba singabazalwane. Sifanele ukuthi mesikhuluma sibe nokuhloniphana nokuthandana nokubekezelelana ukuze sikwazi ukukhula othandweni. Ngokuba ngesikhathi abantu bebona ukuthi ngumuntu okanjani abanye bathatha advantage bazithole sebengijwayela ngendlela engafanele kanti akufanele kube njalo. Nama ngithanda ukujwayela abantu kabi. Ingakho ungakazi ungizwe ngikhuluma into engasile ngisho egroupini noma mhlambe ngithiwa ngithi ngiyadlala ngoba akuyona indawo yokudlala igroup esivulile. Izwi likaNkulunkulu akusiyona indaba yokusinisa amahleza. Akusiniswa amahleza emgcweleni. Singathandana sijwayelane kodwa hayi kabi. Singathandani futhi kabi. Sithandane ngokomoya weqiniso. Indawo yokuthi umuntu nomuntu azazi indawo yakhe komunye umuntu. Ungathi ngoba naku umuntu unisindisiwe nawe mase uvela umphaphele. Mazi umuntu ngaphambi ukuthi ukhulume naye. Ngokuba ukuthi usindisiwe, hawu, nami ngisindisiwe. Usonta kulephi ibandla? Ayihambi kanjalo lonto ungcwele. Amen. Yabona umuntu osindisiwe umuze ukhuluma. Ngaphandle kulokathi usindisiwe. Advertise ukusindiswa kwakhe. Uba nomthetho wobungcwele kuyena nendlela akhuluma ngayo. Uba nalolo ndawo yokwenkazimulo kaNkulunkulu, inkazimulo kaNkulunkulu abacathi mhlawumbe usukuzocwebezela. Kanti umoya ozwakalayo ubona umnandi. Wothando. Abantu besibukela kude sishumayela senza kanje, bayasaba, abanye bafisa nje ukusondela eduze kwethu. Kepha mzwana uNkulunkulu wabathinta bezwa uthando olumangalisayo abangakaze baluzwe. Basuke bamangale bangazi ukuthi ngempela thina senza kanjani. Baningi abazalwane abangathi mokhuluma bakuyela ukuthi uthando lukaNkulunkulu lubonakaliswa kanjani. Asebefundile njengoba nathi umoya ingcwele sifundisa. Uma siphakathi kwabazalwane asikhonela phansi kwabazalwane ukuthi ngibe nesihlalo sami ekuthiwa sikaMhlengi noma umfundisi uMhlengi noma umgcotshwa uMhlengi. Ngahlala ngisho phansi. Ngalala ngisho phansi, anginankinga. Ngoba angikwazi ukuzibekela indawo lemhlabeni ngibe nesikhundla sami lemhlabeni. Angikwazi ngoba manje uzosuke ngiphucwe lesikhundla sasezulwini ngoba mina sami isihlalo sesile emhlabeni sengizibe ngadunyiswa lemhlabeni. Angihambi kanjalo. So uNkulunkulu intando yakhe bazalwane ukuthi sonke sisindiswe thina esisanethuba. Ingakho kwincwadi yaIzaya simfune manje sanokutholakala. Ekumfunela kwethu manje sanokutholakala ayikho enye indlela noma elinye ithuba emva kokufa. Sifanele ukumfuna manje esanokutholakala ngokuba iyona indlela yokuthi sisindiswe. Laba sebefile abanasabela ukuthina sebewutholile umvuzo wabo ngale umuntu nomuntu lapha esebenzela khona. Uma ukuthi ingubo kade uyigqokile lemhlabeni ubuyingcolisa ngesono nangale uzofika ingubo yakho ingcolile. Uma uhamba ngokuzithanda ngezwi likaNkulunkulu uhamba ngokulalela nokulandela imiyalelo kaNkulunkulu uhlanza ingubo yakho ngobungcwele nangale ingubo yakho izobe ihlanziwe ilindele wena ukuba usho uNkulunkulu akungena ilutho olungcolile ezulwini. So asikwazi ukuzitshela ukuthi lemhlabeni
sizokholwa njengoba abafundisi besho bese sizitshela ukuthi ezulwini. Sizokholwa njengoba imibhalo isho ukuze silungele ukuya ezulwini. Amen. Amen. Iyona lento lesishumayelayo. Ayikho futhi enye into engathi ngiyayishumayela ngaphandle kwalento engiyichazayo njengamanje. Yonke lento engiyichazayo iyona impilo le engifuna bonke abantu bayi-understand ngobungcwele. Emngcweleni akekho umuntu ospecial kunomunye. Noma lisho iBhayibheli lithi laba abanishumayezayo nabanoholayo nibathande. Nibathande bathini ukudabulisha ngokuphindelela. Bathi akusho ukuthi babenze babo uNkulunkulu bakho. Ungangenzi niwo uNkulunkulu wakho. Ngenza amaphutha njengawo wonke umuntu. Ngiphila phakathi kwabantu njengoba bonke abantu. Ayikho into engenza ngibe ngcono. Ngakho ke angilindele ukuthi wena uthi umubona mina ucathi usubona uNkulunkulu. Noma usubona nje umgcotshwa wakho. Umuntu nje ofana nawe. Yaphela nami njengawe umuntu okumele aguqele uNkulunkulu kuphela. Ngakho ke bazalwane into ebalulekile ngomkhuleko. Umkhuleko wabasindisiweyo nabakholwayo uNkulunkulu uyawuzwa. Kepha umthandazo wezoni akawuzwa. Futhi uNkulunkulu abantwana bakhe ngeke bathakathwe bephelele emngcweleni bembathiswe ngomoya ingcwele ngokuba babiyelwe ngomlilo. Nisho abantu abenza imlingo abanakudlala nabanga abantu abangcwele ngokuba yini abantu abangcwele babiyelwe ngomlilo. Umoya kaSathane unzima ukuthi ufinyelele. Unzima ukuthi ufinyelele kuwena ngokuba wena awutholakali wenzani usolakala. USathane ufuna abantu abasolakalayo ahamba abamangalela uNkulunkulu. Ingakho ke uNkulunkulu athi kuSathane kwincwadi yaJobe uthini ngoJobe inceku yami. Yena ongithandayo futhi ongoni uyasaba isono emhlabeni. USathane akazi uzomangalela kanjani uJobe ngokuba uvena aqamba amanga athi angithi umbiyele nje unakho konke akudinga yini angayidinga angayithukela yona. Uthi uNkulunkulu kuyena kulungile. Ungasusa zonke lezi zinto nawo sibone phela. Into ongeke uzuyithinte kuphela engafuni uyithinte umphefumulo wakhe. Nangempela kufa imfuyo, kufa izingane zakhe. Kufe nezinye zezinceke zakhe bese ahlasela ukugula. Ekuguleni kwakhe uSathane engayithola indawo ngenxa yoJobe amthanda ngayo uNkulunkulu. Uzasebenzise unkosikazi wakhe. Athi ke unkosikazi kaJobe bese setshenziswa uSathane. Mthuke uNkulunkulu. Mqalekise uNkulunkulu. Uyabona lonto kunokukhombisa ukuthi uSathane bawuzalwane uyakwazi ukusebenzisa abantu esondeleni nabo ukuze afune indlela ukuthi sisoleke sikhubeke. So uJobe akavumanga into ayikhuluma wathi wena wesifazane ukhulumisa komuntu wesifazane oyisuwo. Ngamthuka kanjani uNkulunkulu? So understand ukuthi uma sithembakele uNkulunkulu samba ngokukholwa amandla asekumnyameni ayahluleka ukufinyelela kuwena. Noma izilingo ziba khona kepha ziba kude nawe uyakwazi ukuzibona. So uma izilingo zikhona uwena osungasuka uhambe esilingweni. Isilingo asikulingi sikwenze wena osukela isilingo. Izilingo zikhona ziningi ngokuba uSathane uphila impilo yokubeka izilingo phambi kwabazalwane. Kepha umuntu othatha isinqumo ukuze angene esilingweni uwena. uNkulunkulu akakuphoqi. So emva kwakho konke uJobe selahlekelwe uNkulunkulu ebona ukuthemba kwaJobe egcineni uyamsindisa ngokuba azange aze amqalekise noma amthuke uNkulunkulu. So uma sihamba ngokukholwa nangokuthembeka phambi kwaNkulunkulu sihlanze izinhliziyo zethu. Sihlambulule onembeza bethu. Ngezwi likaNkulunkulu ngokuvuma isono nangokulenza izwi lakhe. Lokho kuyakusivikela. Ingakho incwadi le yesibili baseKorinte sahluko 10 verse 4 iyakuchazela ukuthi impi esibhekene nayo eyipi imi kanjani.
Incwadi yesibili kwabaseKorinti sahluko 10 verse 4. Ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama. Izikhali zethu asilwi ngenyama thina abazalwane. Kodwa ngaye uNkulunkulu Sinikwe izwi likaNkulunkulu ekuyilona elisiholayo nekuyilona elisakha ingqondo yethu ukuze sikwazi ukubona amaqhinga kaSathane siwagweme ngokuba sinomqondo esinikwe uNkulunkulu ngezwi lakhe. So thina asilwi njengabantu basenyameni abalwa ngemizwa, abalwa ngezikhali, abalwa nangamagama obubi. Thina singabantwana bakaNkulunkulu abamele ukugcwaliswa ngomoya oyingcwele ukuze sikwazi ukuthi ngokuqonda izwi likaNkulunkulu sikwazi ukunqoba umoya kaSathane. Uphinde futhi unginike incwadi yase-Efesu 6:11 iyona futhi ekhuluma nangayo ukuthi asibambene nenyama negazi, asilwi nenyama negazi. Incwadi kwabase-Efesu sahluko 6 verse 11. Yes sir. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu. Izikhali zonke zikamoya bazalwane ngifuna sistakhe la ekutheni sifanele ukuhloma ngezikhali zonke zikamoya. Uma sihlome ngezikhali zikamoya sihlome ngezwi likaNkulunkulu. Sihlobe ngamandla kamoya oyingcwele kithi. Uma sihlobe ngezikhali zonke so kusho ukuthi kufanele siyazi yonke imiyalelo kaNkulunkulu ekumele sigcine. Kumele siyazi indlela uNkulunkulu afuna sikhulume ngayo ukuze singeke sizithole sesikhubeka sesikhuluma noma senza isenzo esizokwenza ukuthi wena mzalwane usoleke. Ngokuba uhlomile ngezikhali zonke. Abona abazalwane ukukhuluma kakhulu lokuthi wena kubantu ungcwele akusizi. But wena fanele umuze uNkulunkulu ephila. Amen. Abantu fanele bekuthiwa fanele kube isibanisezwe khona lento kumele si-understand. Mina njengomuntu omalashumayele abantu bangithatha njengomholi but mina ngizithatha njengomholi. Ngizithatha njengomuntu kufana wonke ukuthi nginolwazi mhlambe lokho ngingangichaza kuthiwe ngumholi. Kepha mina ngikubona lokho ngibona ukuthi nginolwazi engalisebenzisa ukuthi ngisize abantu bafinyelelwe ekutheni babe nezikhali zonke. Kusho ukuthi mina nginika abantu izikhali ngiyabahlomisa abantu ngezikhali zikamoya. Ukuze bakwazi ukumelana namaqhinga kaSathane. Kepha ngeke ngikwazi ukuthi mina ngifake noma ngikunike isikhali ngenkani ngithambe empini wena ungafuni. No. Umuntu oza kumina ozofuna izikhali njengoba ngimemezela mina ngenza njengo-Enoch kwathiwa akahamba omemezela. Abiza abantwana abafundisa indlela zikaNkulunkulu. So mina ngiyamemezela labo abanentshisekelo yokuthi bezozwa izwi likaNkulunkulu. Ibona abantu abezayo. Angihambi kimi emgaqweni ngicela abantu ukuthi bazolalela izwi lenkosi uJesu Kristu. No. Abantu vele bane-internet. Ko TikTok, Instagram, YouTube, WhatsApp. Lo ndlela leyo ibanike access ku-internet. Bathenga amadatha bathengele bafuna ukuhlala bagolozela uTikTok kuphela 2 hours ebuka umsangano. So, lento esiyenzayo sifana ukuthi nje sihlwanyela imbewu. Sifaka udobo. Lokho esikubambayo kungamandla kaNkulunkulu. Hayi ukuthi ngihambe ngiyongena emanzini mina ngifune engizokubamba ngithi ngifuna lo yafishi ngihambe ngiyobamba ngeke ufishi uzobaleka. But mengifaka udobo uzofika lihlale uzoyibona inyama lo ifunayo ufishi. Uzofika uhambe uyidla ufike ubanjwe. So the same thing njengoba sishumayela izwi angeke ngihambe ngiphoqa abantu ukuthi bakholelwe izwi lenkosi uJesu Kristu. Kepha ngiyashumayela lokho luzwayo ufana nofishi ofika wabambelela udobeni waseyaphuma ubanjwa osetshenziswa nasembusweni kaNkulunkulu udingakala kanjalo. So sithunyelwe lokho thina ukuthi sibe ngabadobi sidobe hayi ngokwentando yethu. Yabona abadobi badoba ubusuku bonke bengabambili lutho ngezwi likaJesu babamba izinhlanzi eziyisimanga. So lonto liyachazela ukuthi thina abantu esithi senza izinto lezi sizenzayo njengokushumayela akufanele ngishumayele ukuthi nina ningithathe noma nithi ke ngiyachaza. Kufanele ukushumayela ukuthi wena mengikhuluma njalo izwi leli ngilikhuluma lihlole inhliziyo yakho ukuze lilungise lokhu kwena ongalungile. Hayi ukuthi nginenkinga nomunye umuntu mina ngingazi isikhathi sokuba nezinkinga nabanye abantu
ngoba lokho kungenzela ukuthi ngibambezeleke ekungcoleni bami esikungesi ukuthi ngifocus ekufuneni uNkulunkulu sengibhizi nginawe manje engqondweni yami nokukhohlakala kwakho naloko engikucabangayo emhlini enginayo ngawe sengiyalibala manje uNkulunkulu ungibizile izwi lakhe angisalizwa kumina ingakho kungafanele mina ukuthi ngiloke ngifocus ezintweni zenyama ngoba izinto zenyama ziyalimaza mina ngifanele ukuhloma ngezikhali zonke zikaNkulunkulu umsebenzi wami ukuthi yonke imicibilisholo nezinkemba nesivikelo nesigqoko sokungcwele nensimbi esesifubeni nokukhala lwami liboshiwe ngeqiniso you understand ngimele ukuthi ngikwazi ukulwa impi yokukholwa bonke abazalwane abeza la ezwini lenkosi bamele ukwazi ukuthi isizathu sokuza la ukuzolungiselelwa ukubuya kwenkosi uJesu Kristu ukuzolungiselela ukuthi bakwazi ukumelana nemoya kaSathane asikubizeli la ukuthi uzongcebeleka kuyona indawo yevacation le akukho ema-holiday la ngokuba noma sihamba sisenyameni kasilwi ngokwenyama ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla okubhidliza izinqaba zichitha izizinto yabo nje ubone izindlu la emhlabeni nasendaweni yobumnyama khona izinqaba zakhona ezolweni khona izindlu zakhona ingakho uJesu ethi ekhaya likaBaba kunezindlu eziningi ukuba bengenjalo bengengintshela ngiyahamba ngiyokulungisela indawo ukuthi lapha engikhona la nibe khona so indaba iqala kamoya before ize la enyameni ngalesikhathi uthatha isinqumo sokwenza into engalungile usunqotshiwe kamoya so simele ukuthi siqine ezwini likaNkulunkulu awuphinde uyongifundela lencwadi ya Timotheyu sahluko 2 from verse 4 othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso uNkulunkulu uthi uthanda ukuthi sisindiswe sifinyelele ekutheni silazi iqiniso lokho kuyinjongo yakhe futhi kuyiyona into ebalekile ingakho lapha kwincwadi kaJohane sahluko 3 verse 15 to 16 bese uphinde futhi uhambe ungifundela incwadi yakhe uJohane sahluko 12 from verse 45 incwadi ngokukaJohane isahluko sesithathu verse 15 yes sir ukuba yiloyo naloyo okholwa yiyo okay kancane phela manje uqala pha from verse 12 incwadi ngokukaJohane isahluko sesithathu verse 12 yes sir nxa nginitshelile okomhlaba yes sir kanakholwa uma sitshela izinto semhlabeni singakholwa ningakholwa kanjani uma nginitshela okwasezulwini na uzoba kuphi umehluko uma sitshela izinto sezulwini uma uhamba ngokwenyama ngoba basenyameni yabatshela ukuthi hey lento le esenzayo akuyona funda ukuhamba ngokulunga shiya ama-wave shiya iruchi manje bese utshela ngento wasezulwini uzo-understand kanjani uhlulo ukuzwa izinto utshela manje akuyona yakho ayikufaneli wena ungazenza yabona ukubona umama omdala efake i-makeup ufana nomuntu ongathi mhlambe mombheka una 1920 ngokuba usezishintshile indlela ayiyona wafaka upowder ebusweni wafaka inono zokufakela wayisenzile inono zakhe zashintsha wafaka izinzipho but uma ubheka izinzipho uyabona lo muntu una 50 years noma ubheka izandla zakhe ziqinile zina 50 years uma ubheka ubuso bakhe ngendlela afake ngawo upowder noma umlotha ngathi umlotha uyambona ukuthi uzinciphisile iminyaka ngisho ubheka umzimba wakhe uyambona ukuthi mdala same thing nobaba ombonayo enezinwele eseziqothuka lapha nendawo seziyakhanya ukhakhayi lapho ubhizi uloke efaka udayi ukuze kungaveli lokuqothuka kwezinwele uyalwa lempi yokuthi ahlaze emncane uhleze gunda ezicupha bathi abanye ukuzithanda no uzithanda enye into ukuthi uzithande ngendlela yokuzihlonipha not ngendlela yokuzikhuphula usathana ufuna thina siziphakamise sinqabe lokho esiyikho
Yabona ke ngithi nje njoba ngimnyama kanje ngoba uNkosi uyakhanya uNkosi abantu besifazane bayamthanda mina bese ngibona ukuthi nami ukuze abantu besifazane bangithande fanele ngibe impofu njengoNkosi mhlawumbe uNkosi ugundile wagunda ikhathi wenza iwave nami ngibona ukuthi ukuze abantu besifazane bangithande fanele ngenze njengoNkosi ngihambe ngiyofuna into engayisebenzisa ukuze izongishintsha indlela engibukeka ngayo isikhumba sami bese ngenze lento enziwa bese abantu bethi ukuzithanda lokho uyazinakekela akubona ukuzinakekela lokho ukuzinakekela ukuthi ungangcoli ube clean ungabe sofuna ukuzishintsha into eyiyona yabona le ndaba okuluka izinwele zakho umuntu wesifazane uhamba uthenga izinwele uziluke lokho akubona ukuzithanda lokho ukuze ngiyeza ngendlela uNkulunkulu akudale ngayo ukuhamba uyothenga oil nokuthenga imithi ezokushisa inwele zakho ukuze zishintshe indlela eziyiyona ukuze ngiyeza lokho umuntu wesifazane ugunde izinwele zakho uthi usindisiwe lokho ukungahloniphi ikhanda lakho ukuba kwakho nezinwele kuumqhele oniwe uNkulunkulu kuludumo lwakho phambi kwezingilosi so izingilosi azikuthathi notice uma umuntu wesifazane ugunda ikhanda lakho upende izinwele zakho uphema ungafuni umboza ikhanda lakho mawuza phambi kweNkulunkulu uzokhuleka noma uprofeti izinto lezo ezenza uziphakamise wena uzithande ngalendlela engafanele yabona ngeke umthande umakhelwane wakho ngalendlela ozithanda ngayo uma uzithanda ngokwenyama sikhuluma ngezinto zokwenyama uJesu mesikela ngezinto zasemhlabeni sizoza kanjani nasezulwini isikhulu izinto zasemhlabeni ngeke umthande wena ubona uwe competition nomakhelwane wakho yini ngokuba wena ubona ngazi ukuthi ufanele ngabe ungcono nomunye umuntu akulona uthando lo uthando lwaNkulunkulu lento iyona menginamabhantshi amabili ufuna ngimnike umfowethu elinye ibhantshi afuthi angamniki leli liguphila ngimnike leli igugu kumina ngoba ngiyamthanda ngithi wena ufuna ukuthatha lezi ngubo ezindala uhambe uzilahla kubantu bese uthi unothando cha ngiyathanda ngiyanikela nje ngiyenza ukuthi ngenza yonke into yenzela ukubukwa uNkulunkulu akayifuni lonto leyo mengithatha into ngini umuntu akube lento engiyithandayo because ngiyithanda nakuyena ukuthi naye abe njengami sifane sibe munye hayi ukuthi ngithi ngoba nakuhluphekile no umuntu awumniki ngoba nake hluphekile kuphela no umniki ngoba kusuka othandweni so uma ngasuka othandweni yeke ungamniki until kuze kufike usuku lokufika othandweni uthini uJesu incwadi ngokukaJohane isahluko sesithathu verse 13 akakho oyenyukela ezulwini kuphela yena owehla ezulwini indodana yomuntu uJesu Kristu kuphela oseke waya ezulwini njengokuba uMose waphakamisa wewe ngifuna ukuyilungisa khona wewe I understand awuphinde uyifunde for verse 13 akakho oyenyukela ezulwini kuphela yena owehla ezulwini nayi into ngifuna ukuyilungisa mina uEnoch wahlwithwa uNkulunkulu angithi kepha ke hlange kuvela ezulwini no uElijah uEliya naye wahlwithwa wathathwa isezulwini angithi kepha zange ezehle ebusweni uJesu Kristu ukuthi ke uyena owehlile futhi uyena ozokhuphuka yes Lord so lokho ngifuna ukucacisa ukuze uzudideka ngoba abantu abaningi bayastaka kule party le bathi ngoba lithi iBhayibheli ake umuntu osoba ezulwini uyiqale vele ngo reverse yaphi isiphetho ukuthi yena wehle ezulwini uza kuphinda ezulwini you understand go ahead akakho oyenyukele ezulwini kuphela yena owehla ezulwini ukusho lokho engakokhuphuke futhi indodana yomuntu yes sir njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa asike sibhekeke asike ngiyakubona ukuthi wabethelwe ngoba vele lokho kuyinto eyaziwa yakithi ngabe khona leqondayo ukuthi usho ukuthini uJesu la umesho kanje so njengoba ezokhushula ukuthi uzakhushulelwa ezulwini so abantu basindiswa ukuthi uMoses wenza lo uphawu ukuthi wenza ithuso waliphakamiswa beka phezulu babuka kulona akekho wabuka uJesu isiphambanweni wasindiswa kepha uJesu ngokuba useke ezulwini lesibheka khona lesindiswa ngayo ngokuba simfuna kuphezulwini amen asimfune enyameni so lento abantu bangantshela ngibona ukuthi uJesu ubhekwe lesiphambanweni no akaseke esiphambanweni ukhuluma into ezokwenzeka ukuthi yena njengoba ezobulawa uzovuka ayezulwini njengoba ethi ke akekho oseke wakhuphukela ngaphandle kwendodana eyehla
yaphinde yakhuphuka. Yes, Lord. So uma ekhuphuka sonke simbize emsamo. No. Asimbize enhlabathini. No. Simbize sibheke ezulwini. Amen. Amen. Ngokuba yilapho akhona manje. Yes, Lord. Sikholwa yizwi lakhe alikhulumile kuyilona elisikhombe ezulwini. Amen. Amen. Ukuthi uma senza konke kushilo nathi siyakufana naye siyobe sesikhushulwa kanye naye. Ukuba yiloyo naloyo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Ngoba yini kunokuphila okuphakade yena. Ingakho kukhulunywa ukuthi bonke ababheke yena bayokuphila. Bayokusindiswa abakholelwa egameni lakhe. So njengoba sinokuphila okuphakade uma siqhubeka nemfundiso omngcwele lokho kuchaza ukuthi ke ngokukholwa kuJesu sizofana naye. Amen. Ekugcineni kwakho konke. Manje siyafundiswa indlela esisa kuyena. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngokuphandle kokuhamba le ndlela uJesu ayishilo nabafundi bakhe nabapostoli bakhe ukuba bayenze bafundisa abanye abantu angeke uze uye embusweni kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngeke uze uye ezulwini. Hallelujah. So sifanele ukukholwa Yes, Lord. kuye. Amen. Amen. So besithini Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. So we understand ukuthi umethu uNkulunkulu akuyona intando yakhe ukuthi abantu babhubhe kepha bonke beze kuphendukeni ukuze bafinyelele eqinisweni. So thina sifundisa lezi zinto ezinjengalezi ukuze understand ukuthi mayithi incwadi yokuqala kaTimotheo usahluko 2 verse 5. Ngokuba munye uNkulunkulu. Sahluko 2. Hallelujah. Incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sesibili verse 5. Uthele Verse 4. verse 4. Othanda ukuba abantu bonke basindiswe. Uthanda ukuthi sonke sisindiswe. Bafinyelele ekulazini iqiniso. Ingakho ke kuthiwa uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wathumela ngendodana yakhe yona yodwa. Ngokuba munye uNkulunkulu. Munye uNkulunkulu. Munye nomlamleli. Munye futhi umlamleli wethu uNkulunkulu. Phakathi kukaNkulunkulu nabantu. Yes sir. Umuntu uKristu Jesu. Yes sir. Owazinikela abe yinhlawulo yabo bonke. So ukufa kwaJesu ukubizwa kwethu sibizwa laNkulunkulu. Uthi uma ke sifuna ukuphila lempilo le uNkulunkulu ayifunayo usinikela umhlatshelo ukuthi ngalo muntu lo oneqiniso lobungcwele ozofela ulutho. Njobe fela ulutho yambona umuntu ufemsulwa. Buka ke manje ngimkhazimulise ngiyamvusa ngosuku lesithathu. Na ufuna ukuza kumina angisafuna egazi lezilwane. Ngifuna umuntu naye ozozinikela njengalomuntu le ngamnikela ngaye. Yezo lonto leyo. So njoba sinikunikela uJesu nathi incwadi yamaroma isho the same thing uthi ke bazalwane ngiyanincenga ngobubele bukaNkulunkulu masizinikele sibe iminikelo ephilileyo neyiphunga elimnandi phambi kaNkulunkulu. You understand? Ongcwele. Othandeka kuNkulunkulu. Kube ngokukhonza kwenu indlela esikhonza ngayo enokuqonda. Yezo lonto leyo. Ngiyakutshela mina. Yes, Lord Jesus. Abantu bayafundisa leminyaka. Kepha ngibazwa mina. Abantu bayashumayela leminyaka. Amen. Yebo bayashumayela. Kepha khona izinto abangakofinyelela kuzona. Yes, Lord. Angithomi mina ngokuthi uNkulunkulu ngazi kakhulu. Bathi ngiyabukeka ngibuka amandla kaNkulunkulu empilweni yami ngithi hey yazi khona abantu uje bashumayela kanti baba ngumsindo mahala. Oh Jesus. Amen. Amen. Khona abantu uje bashumayela bengeke baze bakwambulele nokukodwa ngeBhayibheli. Yini babamba ivesi elilodwa nje. Adile nevesi elilodwa bangumsindo. Kepha uNkulunkulu uthi masihlole imibhalo. Jesus. Ingakho uJesu kwingathela ukhathi ke lapha mase benikhaphela ningakhathazeki ukuthi niyothini ningacabangi ukuthi nizakuthini. Ngokuba uyazi ukuthi uma sowumazi akhuluma wena kepha kuphuma izwi lakhe. Ilona elivele lizifakazela ukuthi uNkulunkulu unawe. So iyona lento esibhekayo thina mesihamba komgcwele ukuthi lo muntu ngempela unamoya ingcwele noma uyafosa. Because abanye abantu kuthiwa bagcotshiwe uNkulunkulu umgcobile lo muntu. Bathi umlalela angizwa lutho nje mina. Akubona umoya iqiniso. Ngokuba uma sifuna ukuthi sibe nalomoya lo okuKristu simele ukuthi sihlale embhalweni sizwe. Awuphinde futhi banike lencwadi yakhe uJohane 12 ngifuna ukukhombisa starting from verse 45.
obona mina ubona ongithumileyo. Lo obona uJesu ubona umthubileyo. Ngize ezweni ngingukukhanya ukuba yiloyo naloyo okholwa yimi angahlali ebumnyameni. So yabona isizathu sokuthi ke uJesu Kristu ezemhlabeni. Lemhlabeni ayikho into esiphilelayo ngaphandle ukuthi sifunde ukulunga. Sibe nokuthula umuntu nomakhelwane. Yini eqhatha izwe? Ubufebe, udlame, inzondo, umona nokukhonza izithixo. Iyona into ebanga ulaka kaNkulunkulu nobusela. Ubusela buqhama kona ukuthanda ukufisa izinto zabanye abantu. Ungafuni ukusebenza but ufune wena ukuthatha ukuthola ingcebo ngendlela engafanele. Izona zinto ezenza uNkulunkulu anyanye isono sasemhlabeni. Amen. uNkulunkulu akanyanya inyama yakho. Unyanya isono inyama yakhe esenzayo. You understand? Amen. So uma sithi siyakholwa kuJesu sikholelwe ekutheni uJesu Kristu uphethe ilambu. Uphethe isibani sokuthi mina ngikwazi ukuphila nabanye abantu. Ngibe isibonelo kwabanye abantu ukuthi ngina ukulunga ngikwenze ngokukhetha ubuso babantu. Ukulunga ngikwenza ngokuba ngifuna ukukhazimlisa uNkulunkulu ongidalile ngomfanekiso wakhe. Amen. Lento yokungcwela akuyona competition. Lento yokungcwela akuyona ukudonsisana. Thiwa imoya yabaprofeti yathobelayo. Ngabe uyakwazi ukuthi ukuthini lo? Melithi iBhayibheli masizithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu. Ukuze mase kufika isikhathi esifanele aziphakamise. Uyakwazi ukuthi ukuthini lo? Ngoba uma ukwazi lokho uzoqonda ukuthi lento kusho ukuthi masithobeke sithothwe yizwi likaNkulunkulu silenze. Amen. Ukuze mase kufika isikhathi sikwazi ukuthi asikhazimlise. Then usuzo understand. Ngingathi nje kanje buka ngikwenzela isibonelo. NgeBhayibheli. Nje ngifuna ukwenzela isibonelo. Nginika incwadi ezakha noma iyiphi noma unginika incwadi yamahubo noma iyiphi ufike uvula ivesi nje ufike ulifunde. Ngifuna ukukhombisa uNkulunkulu umoya wakhe usebenzisa kanjani. Uma efuna ukufaka asike isidingo sokuthi ngiqale phansi ngiplan ukuthi ngizothini. Ngithi le bright usho ukuthini ubright mefunda le vesi ayile vesi angiliqondi. Ngibuye ngithi bright ongitshele indawo kule vesi. No. Umoya bright nomoya kumina no brother Nkosini no brother Samkelo uwodwa. So konke ngichazayo bazokuzwa ngokomoya not ngokwenyama. Because umfundiso manga lelo vesi akashumela ngokwenyama wena ulazi ngokwenyama kepha ngokomoya uliqondi. You understand? Nginike bright noma ngabe yiphi ivesi. Incwadi iZakha isahluko 17 verse 19. Yes sir. Oswele othanda ukuxabana uthanda isiphambeko. Okay, lilula leli bright. Futhi umuntu othanda udlame nothanda ungabi nakho ukuthula lo muntu lowo uthanda yini? Isiphambeko. Uthanda isono onginikele inye bright. Onenhliziyo ephambeneyo. Wathanda lelo phambeleyo ukhuluma ngesono. Nginike ezongidida Nkosi ukhona mnyama ungathanda ukungifakela lona nomtshele ahambe olifuna. Imfuyo iyenezela abangane. Imfuyo iyenezela abaningi. Imfuyo iyenezela abangane abaningi. Kepha umpofu uyashiywa ngumngani wakhe. So uma unengcebo uba nabangane abaningi. Monemali. Bonke abafuna umngani nawe. You understand? Kepha uma ukuthi uhluphekile abantu abayizigwili ngeke bafuna uba umngane esihlupheki ngaphandle bebekudingela usizo. Mekukhona into okude kuyona ukuyenza. Basebenzisela lokho abafuna ukusenza bese beqedile ngoba bakubuyisela eceleni. Hallelujah. Izonto ezamuchaza. iBhayibheli kanjalo. Umoya ingcwele ukhuluma kanjalo. Buyela ngalena bengifuna ukuveza nje isibonelo ngomoya ingcwele. Akekho into engayiqagela eBhayibhelini. Amen. Because ekamoya. Yes Lord. Asikise ngisokuthi ngicabange ngiplan ukuthi ngizothini. Lento kufanele ngiyikhulume. Anike incwadi eJohane isahluko 12. Incwadi ngokukaJohane isahluko 12 verse 46. Yes sir. Ngize ezweni ngikukukhanya. Manje yabona uma understand amazwi kaJesu nezwi likaNkulunkulu. Ayikho into ezokudida eBhayibhelini. Futhi ngeke uzukwazi ukuthi uhumushe iBhayibheli ngendlela engeyona ngokuba wena unakho ukukhanya unginike ukukhanya. Ukuhlakanipha ke ngitshele mina akuvele nje kwahle njengemvula. Kuyasetshenzela ukuhlakanipha. Ngeke ngilale namhlanje kade ngiyisuwula ngazeli thomvuka kusasa sengazi konke. Fanele bethiwa iBhayibheli lencwadi le mayingasuka emlumeni. Ukuthi lencwadi le fanele kuloko uyiphendelele uyifunde ngokuba ke abantu abafunda iBhayibheli ngitshela abantu abaningi yazibangitshela ukuthini.
Yazi eBhayibhelini mengiqala ukulifunda ngivele ngibhoreke bese kuthiwa ubani wenzani ubani ngivele ngibona lo muntu unenkinga kakhulu. Izona izinto ezibalekile nje eBhayibhelini lezo. Incwadi iZakhe isahluko 18 verse 15. Njengoba zibalekile lezi zinto izona izinto lezi ezikwenza ukuthi ukwazi ukuqonda ukuthi ke lesizwe sivele kanjani. Inhliziyo yoqondileyo iyazuza ukwazi. Lowo ofuna oqondileyo futhi asike sibheke legama eliqondileyo. Legama eliqondileyo onokuqonda. So umuntu onokuqonda oqondileyo kuba usedlulile kwisigaba sani sokuqonda. Manje usengoqondileyo. You understand? Uyazuza ukwazi. So lo muntu oqondileyo yabona mesihleli kanje ngeke ngithi ngiqala ubona umuntu ngikhuluma ngathi ngiyamazi. Lo muntu lo ufuna ngimbheke ngimazi ngimuzwe ekhuluma ukuze ngimhlangabeze ngendlela ayiyona. So uma lo muntu lo mina ngamlaleli mina ngiveza ukwazi kwami kakhulu kuyena. Agcine ngasho ngolutho kanti mina khona into ekumele ngifunde kuyena. Mina ngibe mkhulu emazwini nokuziveza ukuhlakanipha kwami. Kanti manje kumele futhi nami ngizuze. Ngase ngivala iminyango yenzuzo. Ngavula iminyango ukuthi mina ngiziveze ukuthi mina ngazi kangakanani. Iphinde lifunde lelo verse. Inhliziyo yoqondileyo iyazuza ukwazi. So lo oqondileyo kunezinto ekumele azifunde. So umuntu oqondo uyakwazi ukuhlela isikhathi ukuthi isiphi isikhathi sokukhuluma isiphi isikhathi sokulalela. You understand? Yini usufuna noma ufunda ke eBhayibhelini ngokulazi izwi ngoba ngiyashumayela abantu balizo izwi. Baningi abantu njengoba ngishumayela nje bezwe uJesu ekhuluma. Bezwa izwi bengakazi balifunda iBhayibheli. Bezwe lento ibathinta enhliziyweni ukuthi nayi into engifuna ukizwa mina. Umuntu ongitshela izinto njengoba zinjalo. You understand? Then meseze eBhayibhelini usuyafuna ukuqonda. Nezindlebe zabalungileyo ziyafuna ukwazi. You understand? So kunabantu kuyela bangakazi balithinta iBhayibheli. Ngiyapha njalo mengikhuluma nabathi yabona ukuba ngiyakholwa ke mina ngahamba lento ngalandela imfundiso yami. Ngokuba yini uzwa izinto ekufanele zikhulunywe. Abantu babhizi bahlobisa la inkulumo bakele esikoleni ukufundisa abaloko befuna ukubizwa ngamagama athile awanamsebenzi. Yes Lord Jesus. Kungekho ukuqonda nobuqotho bukaNkulunkulu empilweni yakho. Yes Lord. Iyona nje umanqoba leyo. Ungoba nawe just certificate but uma ungenakho ukuqonda, uma ungenalo ulwazi, uma ungenabo ukuhlakanipha kwaNkulunkulu, konke lokho nakho noyikho akunamsebenzi. Ngokuba thina abantu abaningi basebenzela ukuhamba ngezimoto ezinamasondo emhlanje, basebenzela ukuba nemizi emikhulu, basebenzela ukuba nabafazi abahle ngaphezulu kwabanye abafazi, basebenzela ukuba nabafazi ababameli nabafundisi nabafazi abasebenza ku department or noma odokotela. Akunomsebenzi lokho. Hallelujah. Hallelujah. Ingcebo ulwazi likaNkulunkulu. Lezi zinto lezi ziyenezelela kuwena. Ngokuba wena uhamba ngokuqonda izwi likaNkulunkulu. Abantu abaningi baphila impilo ebizayo kepha sebedayise ngemphefumulo yabo. Bayazisola ngezenzo zabo futhi bayasaba ukulahlekelwa ile misebenzi nalezikhundla abanazo ngenxa ukuthi babuswa izisu zabo. Amen. Ingakho abantu abaningi bethi bayakholwa mesathi kodwa. Meke umuntu othi uyakholwa kodwa mina ngibe ngisafuna uloke ngilalela izinto eningi. Lo nkulumo iyangibhora mina. Ngifuna umuntu othi uyakholwa bese angichazele ngokholo lwakhe. Amen. Angifuni umuntu ozothi uyakholwa bese ethi kodwa. Methi kodwa ukhuluma manje kunento ephikisayo. Lo nkulumo noma ngilalela iqhubeka iyangibhora because manje ayikho mina into nawe engathi yasihlanganisa. Amen. Amen. uJesu uze ukukhanya. Uma sinengqondo kaJesu Kristu sinokukhanya. Ingakho ethi ke singusawoti wezwe, siyisibali sezwe. So ukukhanya kwethu makukhanye phakathi kwabantu bonke ukuze babone amandla kaNkulunkulu empilweni zethu. Angiphileli ukubukwa, anginandaba nokubukwa. Kuba ngama bedlala emgedeni, ngingabonakali. Ukuze nje ngilempilo yomngcwele ngeke ngipractice kahle. Ngoba umuntu uyaphuma uthi uyale emgaqweni noma uyemoli noma uthi uya kwifoni, ubonile. Jesus, ubonile. Ubonile. So manje uyafisa ungathi ungavela ucashe. Lapho uNkulunkulu uthi uma sibekezela kuze kwesegcineni siyakusindiswa. Ngokuba akuyona vele inhloso yakhe ukuthi sibhujiswe. Uthi kepha uma kwenzeka nalabo abakhethiweyo bayokudukiswa. Uthi ngenxa yalabo abakhethiweyo zozinsuku ziyakufinyezwa. Banike lencwadi kaJohane 12 verse 47 manje.
mesubuyela kwincwadi yaTimotheo sahluko 4. Ngeke ngisayifunda incwadi yabaRoma ade ngifuna ukuyichaza ngoba sekusuke ngachaza lo double Julie. Nginencwadi yaJohane sahluko 12 verse 47. Uma umuntu ezwa amazwi ami, So uma uzwa lamazwi kaJesu Kristu engawalondi, bese ungawagcini, lowo angimahluleli mina. you understand ukuthi uJesu wafika washumayela abantu. Wayesabatshela ukuthi uma nizwa lamazwi ningawagcini, ngeke nginahlulele. Kepha egcineni ngoba mina uthe ngoba mina ngafika ngiphume ezulwini ngizophinda ezulwini. Lamazwi lawo engiwakhulumayo nizowafica ngaphambili. Ukhona oyakwahlulela. Utheni? Hallelujah. Uma umuntu ezwa amazwi ami angawalondi, lowo angimahluleli mina, ngokuba angizanga ukuba ngahlulele izwe, kepha ukuba ngisindise izwe. So le ncwadi yaTimotheo sahluko 4 verse 4 ithi ngokuba inhloso yakhe ukuthi sifinyelele eqinisweni eqinisweni lonke. uJesu lo ncwadi ikhulunywa umpostoli Paul ugcwalisa amazwi kaJesu lawa akhuluma kule ncwadi le. Kwincwadi yaJohane sahluko 12:47 aphinde ayikhulume futhi kwincwadi yaJohane sahluko 3 verse 16 aphinde ayikhulume futhi kwincwadi yaJohane sahluko 1 verse 17. Ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni ukuba yahlulele izwe, Yes, sir. kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Ukuze sisindiswe. So intando kaNkulunkulu ukuthi sonke sisindiswe. So mesishumela ivangeli ukuthi sikhulule abantu kule moya kaSathane ababambile. Amen. Nalamasonto enhleli kuona ubumnyama niphume kuona. Noma uthi uhlala ekhaya ulandela izwi lenkosi kaYouTube uvula iBhayibheli lakho ngabe usebungcweleni ngokuba wenza lento esho eBhayibheli. Mase kufika isikhathi sokuthi wenze lokho washo uJesu kuNicodemus noma kuNicodem kwincwadi yaJohane sahluko 3 from verse 3 to 5 and 6. Uyobe soqala ke sowufuna ke manje uNkulunkulu ngempela ukuthi hayi sengiyabona ukuthi ngiyisona manje angikwenze lokho. Utheni? uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha, Uma ungazalwa kabusha engewubone umbuso kaNkulunkulu. yayizwa lonto leyo. Uma ungaguqula ingqondo yakhe ibe yintsha ngokobungcwele ngeke uzubone umbuso kaNkulunkulu. Hallelujah. uNikodemu wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Nayo ke indaba futhi ke bazalwane kuba stand nani la. Yabona le language yeBhayibheli yokuzalwa. Legama lithi ukuzalwa. Akuthi yabona into ukuthi ifuna ukuchazwa. Ukuthi uthe uJesu ufanele ukuzalwa Yes, Lord. kabusha. Amen. Kepha manje akakhulumi ngokuzalwa ukuthi uzazophinde futhi uzalwe uqale phansi ukhinde ukhishwe esibelethweni. No. Bathi omunye umuntu lento lena kunamanye amavesi akhuluma kanje. Ayithathe njengoba injalo angakaza ayihumushe aqonde ukuthi uma ethi uNkulunkulu kanje usho ukuthini. Hallelujah. Ukuze akwazi ukuthi ezwe ngoba lento ayikhulunywa la kuphela. Yes, Lord. Lento lena ikhulunyiwe uJesu eshumela kwincwadi yaMathewu. Kwincwadi eqala nje ukushumela uJesu ukhuluma nje ngokuquqa kwengqondo nokuhlambulula inhliziyo yakho. Akabekanga lo mazwi njengoba ngithi mina. Kepha mase wena unoqonda so uhamba uya kulo ncwadi ngithi mina hamba kulo ncwadi leyo. Incwadi yaMathewu sahluko 5 kusukela ku verse 3 kuze kuyovala ku verse 8 noma ku verse 9. uJesu ukhuluma ukuthi abanjani abazongena embusweni kaNkulunkulu. Abanjani abalungele uNkulunkulu. You understand? So noma nje uJesu ukhuluma ngokuzalwa. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngokuzalwa kabusha. Ukuzalwa kabusha kusho ukuthi ke lokho ikona manje. Usuzalelwe esoneni. Ngithi awuzalwanga kuyisono, right? Yes, Lord. Uzalelwe esoneni. Umkhuba wesono wasuyagwinya. Amen. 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 Manje uNkulunkulu uzile ukuzokukhulula. Yes, Lord. Legama elithi ukuzalwa kabusha lisho ukusindiswa ngithi. Yes, Lord. Usindisiwe. Ngoba ubusufile esonweni. uJesu wasifuka kusindisa. Amen. Amen. So umuntu mekhona kukhona umuntu okhulelwe efuna ukuzala ingane bese akazaleli ngoba bamala abantu abazidala ngokwabo bazenzele konke. But ke khona abantu abangakwazi ukuthi bazenzele badinga udokotela omunye ozomsika isibeletho ukuze asindise le ngane izalo. Khona umuntu ozokulothiwa ake uzotshela kuthiwa phefumula bese ukhanule kakhulu iziphuma ingane bayisindisa ingane ukuba beyedwa mhlawumbe engagcina naye phelele umoya engakwazi ukuthi ke aphefumule ngalendlela le ekuthiwa ngaphefumule ngayo bese ingane iklinyeke ife ube yedwa. Yes, Lord. Same thing nesono sinjalo. Uma uzalwa kabusha ingqondo yakho
ufinyelelwa isazelo sokuthi lempilo ephilayo akuyona impilo uNkulunkulu asidalela ukuthi siphile, lempilo yesono. Impilo yesono, impilo elungile uNkulunkulu yile ayichazile ngoJesu. So uma senza lokho okusho uJesu, manje ke sesiyazalwa kabusha. Ekuzalweni kabusha uJesu wafika engazange one waye uJohane uMbhaphatisi. uJohane uMbhaphatisi uthi akufanele mina ngibhabhadise wena, kepha wena ufanele ukubhabhadisa mina. Ukristu yini uJohane lokho? Ngokubuyazi ukuthi uJesu uyena onikwa amandla. Amen. Lapho uJesu uthi ke ngoba uJesu naye wengekazanike umoya ingcwele ngaphambi ukuthi kwenzeke lento yenza ngaphansi kwakhe noJohane. Hallelujah. Le ndaba yokuthi kwehle umoya ingcwele kuyena kwakumele aphume ngaphansi kwamanzi. Phezulu ngishoyo. So nompostoli uPetru uthi ke kufanele singene ngaphansi kwamanzi sigeze sihlanjulule. Yes Lord. Ukuze sinikwe isipho sikamoya ingcwele. Umoya ingcwele kuyenzeka azambule kuwena. Amen. Yes Lord. Umazi ngapha emazini wakhe akusho ngoba nakwena umoya ingcwele uzambulile kuwena sekumele ungasangena emanzini. Ufanele ukugcwalisa njengoba uJesu ethi lokhu asikwenze lokhu ukuze konke kulunge. So ukuthi bese ungena emanzini ubhabhathiso lokho kugcwalisa izwi likaJesu Kristu. Awukwenzeli mina. Awukwenzeli ukuthi ngwana kumina ngifuna ukuthi abantu ngibabone lokho ngibafaka emanzini lokho bafaka. No! Kusho iBhayibheli lapha kwincwadi kaJohane isahluko 3 from verse 5. Ukuzalwa kabusha kusho ukuguqula kwengqondo yakho. Ulahle amacici, ulahle imakeup, ulahle inwele zokufakela. Umuntu osifazana alahle amabhlukwe, uyeke ukutabana, ushiye utshwala phansi, uyeke uqamba amanga, uyeke inzondo, uyeke ukukhonza amadimoni, uyeke ukuhlabela amadlozi, uyeke ukuhamba izangoma nabathandazi, uyeke ukushisa amakhandlela. Uthandaze kuona. Ngeke uthi wathandaza uNkulunkulu uthandaza bekhona ikhandlela kuphela. Ubulima lo. Jesus. Khombisa ukuthi understand ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Hallelujah. Lonto uma ukuthi umfundisi wakho wakufundisana fanele into ukuthi mekuthandaza indlela izinsimbi umculo ubulima lo. Umoya kaSathane lo. Jesus. Amen. Awuthi ke ubafundise ukuthi uthini uJesu mesikhuleka kwincwadi yaMathewu isahluko 5 esahluko 6. Hallelujah. Ukuthi uthini uJesu uthi singafani abazenzisi. Akuna ngikhuleka ngithi ngikhulekela umhlaba bese ngiphumele eminyango ngimemeze umkhona beze ukuthi ngiyakubula lokho. Lezo nto leyo futhi singabe ngabazenzisi banike bright. Kodwa ngokuka Mathewu isahluko 6 verse 7. Kodwa nxa nikhuleka uma sikhuleka ningathamelezi njengabezizwe. Okunye futhi nayo indaba. Ungaloku ugcina sowuthandaza sowulahlekelwa itrack yokuthandaza kwakho. Kukho konke ukuthandaza kwakho iba nesense. Yazi bazalwane ngiyanicela futhi ngiyanitshela mina. Mawuthandaza in spirit ukhuluma izinto zikamoya nokuqonda okusenhlizweni yakho. Ngokungani nako uzwa ubhuti usamukele ethandaza bese ufuna ukwenza lokho awuthandazwe noNkulunkulu. Uyakopela umthandazo. Amen. Mawukhuluma noNkulunkulu ukhuluma okusenhlizweni yakho. Yes Lord. Uphefumula konke ofuna uNkulunkulu akulungise kubona. Uphefumula konke uNkulunkulu ombonga ngakho. Uphefumula konke uNkulunkulu uhlambuluka inhliziyo yakho. Hayi indaba ukuthi ngoba naku ngizubane ememeza Johane abiza amagama amaningi azokugida nawe ngoba uwazi wathathapi. Mbiza uthi baba wethu osezulwini mangcwelisa igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe na yabo lo mthandazo lo uma ubreak down igama legama uyakutshela ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kanjani. Uthi intando yakhe mayenziwe empilweni yakho. Uthi intando yakhe mawuthi ke baba wethu osezulwini manje ngcweliswe igama lakho. Wena mawuthi umntwana kaNkulunkulu mkhazimulise ngoba ungcwele. Abantu babona ungcwele kwani uyakhazimulisa la ngcweliswa igama likaNkulunkulu ngesenzo nangempilo ephilayo. Mawuthi umbuso wakhe mawufike ukuthi ke makuba uyena ozobusa empilweni yakho ngoba umbuso wakhe owasemhlabeni wasezulwini. Amen. Mawuthi ke ungiphe namhlanje isinkwa semhlanje emihla kulungile izwi lakho akube yilona engiphila ngalo. Jesus. Umthando kaNkulunkulu ayikho into engeke uzichaze eBhayibheli. Unomoya kaNkulunkulu understand ukuthi mawukhuleka kahle uNkulunkulu afanele ukuthemeleza. Amen. Ungenzeli ukubukwa uma ukhuleka. Banike. Ngakho ke maningafani nabo ngokuba uyihlo uyakwazi enikuswelayo. uNkulunkulu uyakwazi ukuswelayo.
ningakaceli singakoceli uyazi ukuthi into idinga ungakoceli so uNkulunkulu unalawo mandla lawo wena usuke usuyaconfirm uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngiyadinga ngempela ngiyacela but ngeke lonto yenzeke namhlanje noma kusasa uNkulunkulu usebenza ngamandla akhe nangesikhathi sakhe ngalesikhathi wena ukhuleka ungakhuleka u10 years uthi uNkulunkulu awuphendule umshado wami ukhali kepha uzowuphendula egcineni amen ingakho incwadi yaHabakukhi ikhuluma the same thing banike le ncwadi le mase siyavala ufune manje unginike incwadi kaTimotheo sengivala ngayo ngakho ke maningafani nabo ngokuba uyihlo uyakwazi elikusweleyo ningakakuceli incwadi kaTimotheo yokuqala Timotheo sahluko 4 sahluko 2 incwadi yokuqala kaTimotheo esahluko sesibili verse lesine othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso ngokuba munye uNkulunkulu munye umlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu so akwaushemba kayena umlamuleli Amen. umuntu uKristu Jesu laba bathi amadlozi abantu bakuba bashonayo bafana nabantu abayingilosi abadlulisela umsangano lo usathane lo akho umuntu wakini odlulisela umyalezo uNkulunkulu Amen. uJesu kuphela beBhayibheli melithi munye umlamuleli uyena kuphela umuntu osondeza uNkulunkulu uyena wekhuluma esikhuleka kuyena munye umlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu uba lo umuntu uKristu Jesu ibambe lapho phela ke sesiphelile lapho Amen. so sizinikela kuJesu Kristu uyena uyena owanikelelwa thina ukuthi singene eNkulunkulu ngaye indlela yokuya eNkulunkulu uJesu Kristu okay banika incwadi ezenzo ngenxa yokuhamba kwagezi sizoyibopha la simbonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele kona uma uthi ufuna ukubhabhadiswa iBhayibheli liyakutshela manje ukuthi yini kumele uyenze wayesethini uPetro phendukani uPetro wayesethi phendukani yiloyo naloyo abhabhathiswe yilowo nalowo kumele angene emanzini egameni likaJesu Kristu ubhabhadiswe ngegama abhabhadiswe linye igama angazi abantu bashembe ubhabhadiswe ke afa ubhabhadisa abhlungu uma ukuthi ubabone lapha ka YouTube Jesu ngazi ukuthi bavonca ngazi usuke voncane lapha uphusha abantu ngekhanda bhekisele kuzomunye Unkosi yabhabhadiswa ngabashembe wasinda thank you Lord wasinda siyabonga uJesu hey uNkulunkulu uNkulunkulu ngempela so kulabo abafuna ukubhabhadiswa njengokusho kwembhalo lithi iBhayibheli phendukani yilowo nalowo abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu yes sir khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele yebo baba ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo so uma ufuna ukusindisa ufuna ukuthi ke uhambe impilo yomngcwele uguqula ingqondo yakhe ibe yinto uzalwe kabusha ngokamoya ngenxa yokukholwa ezwini likaJesu Kristu uyakusithinta kule mininingwane oyibonayo ukuze senze indlela yokuthi ungene emanzini uqhubeke nokuhlala esifundisweni esingcwele sikaNkulunkulu ngenxa yabapostoli abasishiye nalemfundiso ebaluleke kangaka ayikho into ebaluleke njengalemfundiso emhlabeni jikelele asifundisa abantu emagama amabandla nokuthi ulandele bani sifundisa abantu ukuthi mabeze kuJesu Kristu ngezinhliziyo ezivumayo ukuthi ke zenze intando kaNkulunkulu iloko kuphela esikulindele nesikhulekelayo uJesu Kristu inkosi ngizoxolisa ukuthi ngicine ngaqedelanga indaba engiqale ngayo lapho uNkulunkulu evumile uzophinda yenze because nginako ukuzitshela ukuthi ngizokufundisa ngaloko uNkulunkulu angithatha ngibekela afuna ngiye khona ngamandla akhe uJesu Kristu inkosi brother Nkosi ngicela usikhulekele kusasa ubhuti usamukele ekseni Nkosi kusukuma bhuti Jehova uNkulunkulu ongcwele Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu ongcwele mdalezwe umhlaba ukuba usasigcina uNkulunkulu ongcwele siyabonga uNkulunkulu ukuba umphefumulo usahlangene nenyama kumusa wakho uNkulunkulu onothando Jesu Kristu waseNazaretha siyacela uNkulunkulu ngamandla Jehova ongcwele ukuba usenze uNkulunkulu mdalezwe umhlaba siglorify wena Jehova ongcwele impilo zethu uNkulunkulu mdalezwe umhlaba zinike wena udumo singenza izinto uNkulunkulu ngoba sifuna ukubukwa Jehova ongcwele kepha konke uNkulunkulu esikwenzayo Jesu Kristu waseNazaretha sikwenze uNkulunkulu ukuba sinike wena udumo Jehova ongcwele ukhiphe wonke uNkulunkulu insila kuthina uNkulunkulu ama desires eflesh Jehova ongcwele
kube uwe uNkulunkulu washisayo Jehova ingcwele, kepha usenze silambele uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba izwi lakho uNkulunkulu onothando uJesu Kristu waseNazaretha, lona uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba eliyinkemba Jehova ingcwele. Siyacela uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba usenze silungiselele ukubuya kwakho uNkulunkulu wethu uJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu onamandla. Sihambe singakhathali Jehova ingcwele, singakuthandi ngomlomo kuphela Jehova ingcwele, kepha sikuthande nangezenzo uNkulunkulu, sifane nendoda yona eyakha umuzi wayo uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba edwaleni Jehova ingcwele, ukuthi kufika zonke iy'vunguvungu uNkulunkulu, kepha usiphe ukuqina i-patience uNkulunkulu onothando mdali wezulu nomhlaba. Ngisho ifika iy'vunguvungu umuzi wethu esiwakhile uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba ungawi. Siyacela Jesu Kristu waseNazaretha usiphe uthando phezu kwabo konke, ngoba uthando uNkulunkulu lisibakela uNkulunkulu zonke izono Jehova ingcwele. Siyacela uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba ukuthi usiphe uthando, sithande bonke abantu Jehova ingcwele, abazalwane sibathande uNkulunkulu onamandla, sithandane singabazalwane uNkulunkulu, sikhulekela nabo bonke abantu ngokuhlukana kwey'ndawo zabo Jehova ingcwele, ukuba uNkulunkulu onothando ubaphe amandla uNkulunkulu onamandla, abazalwane uNkulunkulu onothando bahlale ezwini lakho Jehova ingcwele, bakulambele uNkulunkulu onamandla Jehova ingcwele. Sikhulekela noMinister Bright uNkulunkulu onomusa, noMinister Zondi uNkulunkulu onamandla Jehova ingcwele, ukuba kube nguwe uNkulunkulu obapha amandla Jehova ingcwele ukuba baqhubeke nomsebenzi wakho. Siyakucela konke lokho egameni leNkosi yethu uJesu Kristu kuze kube phakade. Amen. Amen.